lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphiwazi yambingelela nongekeye. Sanibona malana emakhaya uMakhosi Mdlalose lenikhuluma naye qhamuka lapha ngaphansi komkhanyakude ngokusebenza bakithi ngilapha ePietermaritzburg eMaqonqo. So ngizothanda ukuthi kusami njalo umuntu engakhohlwa ukuthi ni subscribe niphinde futhi ni like. Okay, namhlanje ngithi ke ake ngizokhuluma nani nomuntu kakhulukazi nomuntu wesithunywa laba besithunywa ekakhulukazi bomoya ukuthi ukuthola ukuthi umuntu akazi ukuthi enene noma mhlambe uyabuza ukuthi iyiphi indlela angenza ngayo ukuthi into yakhe ithule ngoba ukuthola ukuthi athi omunye mina into yami kade ikhuluma kodwa manje ayisakhulumi isivisane nje ukuthule amaphupho ayavaleka angisaqondi ukuthi mina kanti kwenzakalani. Omunye uthola ukuthi unaso isithunya unezimpawu zokuthi kahle kahle lo moya wesithunya ukhona kuyena kodwa futhi manje uthola ukuthi into yakhe ayifuni ukuthi ikhulume kahle kuyena. Nanokuthi ngeke ngacacisa emavidiyweni futhi ami adlulile ukuthi enene uma ngabe unesithunya ngasho ngathi isithunya sifana nengane sidinga ukuthi wena usebenzele sidinga ukuthi wena usifide ukuze sizokwazi ukuthi senze lento ekumele siyenze kuwena nesizile ukuthi njengoba size kuwena noma sifikile kuwena sehlile kuwena esizokwenza kona sikwazi ukuthi sikwenze kuwena. Okay, so nje okwanamhlanje ngizonikeza isiwasho engizocela ukuthi ilona lo muntu enemimoya akwazi ukuthi azame asisebenzise. Kanti futhi lesi siwasho ke mengabe usuqalile wasisebenzisa umehluko omkhulu uyawubona ngoba ukuthola ukuthi akuzophakama mhlambe isithunywa kuphela kuwena kodwa lonke uhlobo lwemoya esuke ikhona ngaleso sikhathi kuwena ukuthola isifuna ukuqubuka uthola ukuthi isifuna ukuphakama kuvela nobe kade kuqashile kuwena okukade kuzimisela ukuvela ngelinye ilanga kodwa wena mangabe usuqale wasebenzisa lesiwasho mina ngikuthembisa ukuthi lene kuningi ozokubona kuningi la uzombuleka khona ngokusebenzisa sina lesiwasho. Okay, into ongangenzela yona ukuthi ungitholela amanzi empophoma uphinde uzongitholela amanzi esiphethu. Mawuthola amanzi empophoma wathola amanzi esiphethu usuwafaka ebhodweni mangabe usebenzisa ibhodo bawubilisa ebhakedeni mawahlambe uyabilisa mengabe uhlambe ubilisa nge-N lexhunya kugesi ebhakede kodwa kona lokho nje uzokwazi ukuthi into yakho ukwazi ukuthi uyipheke. Ufaka lamanzi umabili amanzi empophoma namanzi esiphethu. Mangabe usuwafakile lamanzi usungifakela impepho yakho ufaka impepho yakho lemhlophe usuyifaka phakathi manje ngoba la uzopheka. Emva kwaloko bese ungifakela umcako lomhlophe. Mangikhuluma ngomcako omhlophe ngikhuluma ngomhlabathi lomhlophe nje ukuvamise udayisa endaweni eziningi nje abantu abaningi bayawazi. Umcako omhlophe ebese ungifakela ushukela omhlophe. Ushukela omhlophe mangabe usuwufaka ke ungawufakeli ukuthi ke manje phela manje ukuze buze nentuthane cha ufakela ukuthi uzowuza ukuthi nomuthi emlomeni engazi ukuthi lo shukela uyazwakala yini ngisho njalo ngoba angazi into ozobupheka ngayo ukuthi wena eyakho ikangakanani noma udinga ukwenza esingakanani isiwasho wena. Okay, mangabe usufakile kushukela omhlophe ebese ungedela ama30 kuyona le Thokozani yakho kulesiwasho sakho usipheke sivuthwe bese usiya kanjalo. Lesiwasho sakho uyozuqala ukusebenzisa ngakusasa ekseni. Mawuqala ukusebenzisa ngakusasa ekseni isiwasho sakho uzophalaza ngaso sibanda awusifaka amanzi ashisayo cha uphalaza ngaso sibanda lesiwasho sakho uphinde futhi mengabe uyogeza uphinde mhlambe ukhe inkomishi ezuthuma ukuthi mhlambe usithulele ebhakede ngeqodo ukusipheka ukhe inkomishi zakhe ezu2 ufake emanzini yakho okugeza uyogeza ngamanzi abandayo uhambe uyegeza engathi keda futhi ungaqala mhlambe ugeze ngamanzi akho nje ngensipho nje uqede kumanje usebenzise sona ngoba uzobe uzithela ngaso usuqale waphalaza ngaso. Ngalelo langa ke usiqalile lesiwasho sakho wasithinta uzothola amakhandlela ozophinde futhi ukhuleke kuwona. Ungathola ikhandlela eliyelo nelimhlophe ungathola futhi ikhandlela eliyelo nelimhlophe eliblue kulawa amakhandlela ozwayo ukuthi kuwena kuyavuma ukuthi usebenzise wona ngoba ngalelo langa uzobe uqale ngaso lesiwasho ingaleli langa wena vele ekumele uqale ngalo ukukhuleka
Akanoma mhlawumbe kezwakala yini. Okay, ngalelo langa ke futhi ke awuzodla uzozila ukudla ukuthi ukhohlwa ukudla ngoba wena uyazazi ukuthi ngaleso sikhathi yini efunayo ngoba sifuna ukunyakazisa le moya ekuwena egazini ngaleso sikhathi. Yonke imoya iyanyakaza uma futhi wena uzozila ukudla eswini ungezodla. Uzila ukudla eswini usebenzisa lesi Isiwasho. Kuhle ke futhi ukuthi enene abanye abantu ukuthola ukuthi enene athi umuntu ayingeke mina ibhande liyangihlula badla Nkosi yami. Cha, kunzima vele mengabe ukumuntu okade ibhande ungajwayele. Uthola ukuthi uzobisana ukuthi enene hayi sengifuna ukubathatha 2 days manje ngifuna ukubamba ibhande. Ubona ukuthi 2 days obelikhulu 2 days nje umuntu kade ungajwayele ukubamba ibhande kuzohlula vele. Manje ibhande lifune ngazi ukuthi mengabe uzoqala engathi ungaqala kancane kancane kancane. Makusukwele ekseni ungadlile. Azi ukuthi okay mhlawumbe ibhande nginqabula ngo12 emini. Lo 12 wasemini engizokhuleka futhi kuona kuqala before ngiqaqa ibhande. Ngikhululeke yonke into, ngikhululeka le moya engiphethe. Ngikhululeka ukuthi akuvele ukuthi nokuthi umuntu uyazazi ukuthi ufuna kuvelele uyakhe impilo. Yonke into osuke uyifuna ngaleso sikhathi uzama ukuthi ebese uyibeke kodwa isithunywa sakho ukuthi asiziveze siphakame. Usho yonke into ukhulume ngayo yonke into ofisa ukukhuluma ngayo kodwa manje usuwenza ngaleso sikhathi usuyanqamula ngo12 emini. Uye ngokujwayela ukuthi wena unqamula ngo12 mhlawumbe ngaphambi kwakusasa usuzonqamula ngo3 o'clock. Akuthi yabo ukuthi wenzenzani wenzela ukujwayeza isisu sakho ukuthi okay sazi ukuthi sekunezikhathi wena esezifika ozolamba ngaso. Akuthi yabo mhlawumbe izinto elandelayo okay mhlawumbe u3 noma phambi kwakusasa usuzodla ngo3 ulokuthandaza. Uyathandaza njalo uyakhuleka indaba odlala. Hayi lento ifuna kahle ifuna uzihluphe ukuthi uzokwazi ukuthi kusebenzele njengenaso leswasho sizosebenza vele siyasebenza kodwa nawe zihluphe ukuze lento yakho izokwazi ukuthi ene inyakaza. Mhlawumbe ngolunye usuku usuyazi ukuthi ene usuzodla ngo6 ntambama usule kuseni imini yonke ayidlili usuyozudla nini ngo6 uqale nini wadla ngo12 waphinde futhi kusulandela mhlawumbe wadla ngo3 kusulandela wadla ngo12 ulandela usukwazi ukuthi wena usuku lonke ungadli yini isisakho uqale wasincenga washijwayeza ukuthi wena kunalezi ikhathi ezizofika manje ngoba phela wena umuntu kwamoya unyakazisa lezi zinto zakho. So nje iloko into ngifuna ucacisela kona kodwa futhi ngiyathemba ukuthi lesithunywa lesisho sesithunywa sizokwazi ukuthi laba abanemoya sibasize. Uyaphalaza ngaso, uyageza ngaso, uthola amakhandlela ozowasebenzisa. Kanti futhi kuhle ukuthi osinsikhathi ubuthola ukuthi mhlawumbe ufake ebhakedeni beka amakhandlela akho la ngemuva mabe mabili noma ngabe mathathu uwakhanyisa amakhandlela akho ngesikhathi ukhuleka uguqila ukhuleka ngophela uzobusebenzisa uthole noma inkomishi. Thola inkomishi ngesikhathi ukhuleka lesisho sakho uyasiqunga ngaleso sikhathi uyasilokhuza uyasiqunga ngenkomishi uyasifaka uyathandaza ngaleso sikhathi ujule ngaleso sikhathi. Then uma usebenzisa kuseni kade usiqunga ngenkomishi uthandazela vele ukuthi nawe uyacela ukuthi lesisho usebenzisa naso asisebenza kwenze ukuthi akwenze ukuthi then usuphalaza ngaso usugeza ngaso. Lapho ngiyazi ukuthi uma wenze njengoba dengisho amaphupho azovuleka izinto eziningi zizokhala. Lento yakho nayo izozama ukuthi kube khona indlela zokukuvezela ukuthi kahle yini efuna ukuthi uyenze. Omunye ube ukusebenzela Isiwasho aloke ephalaza egeza usole ukuthi siyafika into yakhe yakutshela ukuthi abona ke manje ake siye emanzini. Angisabona siyithini manje ithi yempuphumeni uyokhuleka ubuye empuphumeni uyaqhubeka sebenze ithi asiye entabeni usuye angisabona manje lento lesiswasho sijwayeza into yakho ukuthi iloku ikhuluma kwena ikwazi ukukhuluma loyikhuluma ingadibali ukuthi igcine isiyinto ethule nje kodwa uyazizwa igulo egazini uyazibona futhi nenkomba zokuthi unesithunya umuntu kamoya kodwa into yakho ayikhulumi. Manje ngesikhathi lokusebenzisa uzila ukudla lento yakho iyazenzakalela silokukhuluma asemanzini asentabeni asiyeqeleni siyothandaza senze ukuthi kusasa sizothi sisuke sikwazi ukutshela ukuthi uzosuhleli nomuntu sikwazi ukutshela indaba zomuntu ukuthi awusibani bani ukuthi nokuthi yini ubujwayeza nje asibambe nje lapho namhlanje ngane kama engazi ukuthi nje bonke abazokwazi ukuthi basebenzise lesiswasho ngafisela nje inhlanhla enkulu Thokozani.